Ya bafowethu sanibona, ngifuna sikhulume. Yabona manje la esikhuluma khona phela manje. Funa sikhulume ngale ndaba le yogesi, electricity plus Eskom. Nalamaxoka la kuthiwa abelungu okuyibona abasiqhathayo e-Afrika. Yebo bafowethu lalelani, nginixoxela indaba eningayazi, ningayibuzanga. Yabona manike nasebenzisa lokho, nizobulalana nodwa niqedane. Yazi ngithini? Njengamanje kuthiwa kunesikhulu esithi sifuna ukuqamba amagama abantu ukuyibona abashare 2 billion per month kwa-Eskom. Amanga lawo. Ngenza le video lena angikawezwa lawo magama lawo. Kodwa kulawo magama kuzovela abantu abamnyama kulawo magama. Yibona abashera lo 2 billion le kwa-Eskom. Kwalelo cebo lelo ukuthi kushare uma kuthi ngempela kuyashare, lavela ngaba abelungu. Because bafuna ukuthi kuthiwa abelungu balungile. Umuntu omnyama umeke waphatha umbuso, wathatha umbuso uzongigqilaza. Ayikho yonke lento leyo. Ngiyanitshela mina iphunga nje, ningazwa ngqondo zonke eziphelele emhlabeni. Kumanje nizoxabana nodwa, nibulalane, nibanga ugesi. You understand? Ayikho yonke lento leyo. Kubili mhlambe bafuna ukugudluza umbuso okanye bafuna ukuthi nina nithembe abelungu ukuthi umbuso uma kwabuyela esandleni sabelungu kuzoba right. Yini lento ikhulunywe umlungu ingakhulunywa umuntu omnyama? Protect indaba yabelungu. Ayikho yonke lento leyo. Ayikho yonke lento leyo. Ngiyanitshela mina. Ngithi kini bafowethu, ningavuma abelungu bedlala ngani, bedlala ngathi. You understand? Njengamanje ugesi kuthiwa per month kuphuma imali engango 2 billion iyasherwa nje. Iyasherwa. And lezo ndaba zikhishwa umlungu. Mina ayikho into ebuye emlungwini engizoyikhola kwaBhayibhili leli bebalungwini futhi angikholwa lutho mina olubuye emlungwini. You understand? Njengoba kuthiwa manje umlungu lo mlungu uzohamba uyaphesheya overseas ingakho sefuna ukukhipha amagama abantu. Ayikho yonke lento leyo. Ula eCape Town kule ndawo le okuthiwa kubusa amabhunu, kukhulunywa isibhunu kuphela. Abekho abanye abantu ngisho abelungu laba base-England namaNdiya namaChina, awekho, kunamabhunu kuphela endawo. Bane-flag yabo, bane-national anthem yabo, banemali yabo, currency. Basebenzisa into zabo kuphela. Yena bane-system yabo yokudrayiva, banento yabo. Kodwa kula eSouth Africa, la ngapha ko-Cape Town kanje. You understand? Lowo muntu makuthi uyaresign, uyakhona usunu wakhe. Uyabona? So engisho kini bafowethu ukuthi ningavumi ngixhashazwa abantu. Abelungu bahlakaniphe kakhulu. Ngeke benze lutho abelungu. Uma ufuna ukubona ukuthi abelungu bahlakaniphe, ngifuna uvezele into encane. Abelungu bahlaselwa eAfrika ngezimpi nani abantu abamnyama befuna umhlaba wabo. You understand? Bathe uma behlaselwa abelungu babona ukuthi no, labantu laba ngeke sibakhona, ba-powerful, ba-unite, babambene, babahlikiza abantu abamnyama. You understand? Babahlakaza abantu abamnyama. Abanye bashona le, abanye bashona le, benza lento okuthiwa amabhoda. Benza ama-borders, benza ama-ID, benza ama-passport. Uma uhamba uya ehlotsheni zakho uhamba nge-passport. Uyabona? Bathe uma besuka lapho abelungu futhi basuka kuwo wonke lamazwe angapha North noma yini angazi, ko-Mozambique, Malawi, kuphi basuka kuwo wonke lamazwe beza la eSouth Africa. Bafika bakhuphula iSouth Africa yaphezulu. Baqede babulala wonke lamanye amazwe ama-sanctions angaba namali. Yayizwa lento leyo.
So kumanje into eyenzekayo sebefuna ukuthutha la eMzansi because kunabantu aba-powerful abafana noZulu, abantu abafana noMalema, abantu abangavumi kalula njengoba nje ko-Bergville kanje inkosi yakhona yavele yathi futheke ndaba yomlungu, akekho umlungu ozothatha umhlaba la ey'ndaweni zonkandla kanje eMsinga, you understand? So-ke kumanje into eyenzekayo ukuthi abelungu sebefuna ukuthutha manje baye kwezinye iy'ndawo lapho kunjani shap, lapho nina enizohlupheka khona nizame ukuthi neqe lapha niye khona maybe baye eMozambique. Ngizwile nje ngandle benye kuthiwa lento kuthiwa uTransnet izohamba iye eMaputo eMozambique. Ngiyanitshela bafana bami lento enihlezi nisho lapha nithi hey amashangana, hey kwasha kwacima. Sasa wena uzobe ungafuni ukuba umZulu, uzobe ungafuni ukuba umpedi. Ya, amashangana ekutshela ukuthi buyela kini wena because amathuba omsebenzi azobe eseMozambique. Uyayizwa lento engizama ukuyisho. Kumanje ugesi ukuthi uzohamba 12 hours. Kumanje ugesi uhamba 4 hours, ushaye 3 hours, ushaye 2 hours. Sekuyinto nje esijwayele. You understand? Kumanje izinto azisenzeki ngendlela ezenzeka ngakhona. Abelungu khona into abaphekwayo bazosuka la eSouth Africa bayohlala kwelinye izwe because eAfrica ngeke baze bayishiye, bazosenza nje iy'lima nje, iy'lima. Sazovuka sikhothamela amashangana lawo esiwashayayo namuhla, esiwashayayo sithi amashangana aye kubo, amashangana abheda, amashangana kwaya kwalokhunje kwasha kwacima ngoba la asifuni ukukusebenzisa. You understand? Namhlanje kunabantu okuthiwa amashangane, amavenda, asifunani, akekho umuntu ofuna ukuphila nevenda, akekho umuntu ofuna ukuphila nenye into emhlabeni. Sonke sifuna ukuphila sodwa because of umlungu. You understand? Ngenxa yabelungu laba bathi namhlanje kuno-2 billion osherwayo every month from Eskom. Beqamba amanga, yikho yonke lento le sebefuna ukuhlukumeza umuntu omnyama manje ukuthi sibulalane sodwa, sizondane. Uyabona ngifuna ukunitshela mina bafowethu. Yabona emhlabeni umuke wabamba ubukhosi besizwe esithile, uqedile ngaleso sizwe. Njengoba bethi kunemali engango-2 billion esherwayo, bayazi abantu bonke bathembele ku-Eskom. Abantu bonke bethembele ku-Eskom, vele kuyosuka umsindo, siluthe, sibulale into zethu. Bese bayahamba bayokwakha kwenye indawo, bahlale kwenye indawo, bavule amathuba omsebenzi, baqede ba-inform abantu bakuleyo ndawo ukuthi ningabavumi, ningabafuni abantu base-South Africa ngoba nabo abenishaya ngesikhathi nihlupheka. Nibhayiza kabi nina, nizihlama nje. Uma bengasuka la baye eMalawi okanye basuke la baye eMozambique bafike bakhe bavule amathuba omsebenzi abelungu, nina nizonya, nisuka la nizonya induku le eMozambique because nibahlukumezile abantu bakwamanye amazwe. Ngeke baphinde banivume banifune endaweni zakubo. You understand? Kumanje nje ngiyanitshela hawa, nginika nje 3 years uzobona. Akekho umuntu ozobe efisa ukuba umpedi, akekho umuntu ozobe efisa ukuba umTswana, umSuthu, umZulu. Yazi yothiwa sihlupheka nje yini namaZulu futhi hambani kini. Guess into ezobe ingathi ayikazi ibe khona la eSouth Africa. Yabo? So hey, ngiyanitshela mina nisazothi ibhodi lapha kimi. Ngiyanitshela akuqaqeke lokho, nikuvule lokho, kusebenze lokho la sebenze. Abelungu bazonenza yabona lezi zinto zomlabalaba lezi zokuthi bazonenza zona. Ngiyanitshela bazonenza zona. Mani ngafuni ukusebenzisa ingqondo nje nizoba senkingeni. Ngiyanitshela, ngibuka ngcinca inkosi phezulu. Ngiyanitshela mina, ngiyanitshela iSouth Africa masithatha ukubheka yiyona ethatha ekugcineni lento okuthiwa i-democracy, ukuzibusa umhlaba.
ithe ithatha ekugcineni yaqeda yajikela bonke omakhelwane. Umuntu omnyama ngeke aze akwenze lokho komunye umuntu omnyama, ngeke. Nabafowethu ngiyazi, ngiyanitshela, umuntu omnyama ngeke axabane nomunye umuntu omnyama kungesandla somlungu. Umlungu ufike wanixabanisa ngoba ufuna ukungena ey'ndaweni ezinomnotho. Ungathatha ukubheka wona la mazwe lawa ahluphekayo afana no-Malawi. Malawi angithi uyazi ukuthi elinye lelizwe elasheshe lathola le ko-1970 something, lasheshe lathola inkululeko Malawi. Kumanje Malawi iyahlupheka, inani kuthiwa ayinalutho, ngamanga lawa alikho izwe kuthiwa alinalutho. Benzela khona ukuthi nina nihlupheke, njengoba ama-Nigeria, ama-Congolese, abantu baseGhana, Kenya, kuphi bagcwele la South Africa, kuphi bagcwele la South Africa. Abelungu bazonyonyoba baye kuwo lawo mazwe lawo, bafike batshontshe umnotho wakulelozwe, belokhu bethi hhayi ngale akukho lutho, kanti la kunomnotho khona. Banidoma nje, banidoma. Yazi izolo bengiseGoli le, ngiyoqedela umsebenzi wami lapha estudio. Ngiye ngahamba ngo-Small Street, khona ividiyo engiyishuthile ngizonitshengisa yona. Akuma-generator kuyanyo, i-generator la, generator la, generator. Niyilima, hhayi, yonke indawo manje kuyaduma. Lalelani nginitshela, bafowethu. Ngizweni sebhizi lowo muntu. Ungambambi, myeke. Letha la, drop it. Ngifuna ukunitshela, drop it. Drop it. Ngifuna ukunitshela bafowethu. Ekusevayiveni mina ngizobe nginikeza nje ingqondo. Yabona uma ungaya emasabhabhisini abelungu la kuhlala khona abelungu, ayikho lento ohamba ugesi. Awuhambi. Noma uhambile ngeke uze ubone uhambile. Why? Because ba-united, ba-unite, bahlangene kanje. Wena uthenga i-generator yakho 2000, nalo uthenga i-generator yakho 2000, nalo uthenga i-generator yakho 2000. Liyihlamba nomakhelwane bakho. Uma singahlangana kule strat lesi, yes, sihlangane kule strat lesi, sikhiphe 10,000 ngomuzi okanye 2,000 ngemonth kuze kuhlangane imali yokuthi sihambe siyothenga i-generator eyodwa engenawo umsindo, si-installe la estradini sethu. Njengoba beyenza abelungu, benze njalo abelungu. Si-installe, siyifake. Thina kwethu sidila nodizili, oyela, dizili, oyela, dizili, no-oyela. Uma ugesi ukuthi uyahamba thina sona, okanye vele singabe sisawuthenga lowo gesi, sizisebenzisele nje thina okwethu. Siqale sikhulumisane no-Telkom okanye no-Vodacom, MTN, Cell C, basifakele eyethu inetwork la izosebenza ngale nto. Makuhamba ugesi idonse ngedizili. Ngifuna ukutshelwa konke. Siqede sitheze zonke lezi gxobo lezi la siyobasa. Sibatshela ukuthi asisakufuna Eskom, hamba zobe usu-right, musuqaqekile la uzositshela. You understand? Sizenze lokwethu, ziningi indlela zokwenza into zethu. Kwalowo gesi wakhethwa umuntu. Nina nihlulwa yini ukuthi South Africa ninamalahle, ninamanzi. Amanzi ayawukhanda ugesi 1, amalahle ayawukhanda ugesi 2. Ziningi izinto ezikhanda ugesi. Kwawudoti lo enihamba niyolahla uyakhanda lento ukuthi igasi. Udoti urabule wale la kulahlwa khona udoti. Kwezinye indawo babe bakhande ngesitimu saleyo nto, bakhande lento ukuthi igasi. Ngiyanitshena zinja, anifuni u-understand, anifuni usebenzisa ingqondo. Lokho niyabhayiza la bemikhukhwini iy'thutha abelungu bethethe indawo zenu bakha. Yazi ungathatha ukubheka nge-history, yabona kuney'ndawo ngeke ngizisho, kodwa kuney'ndawo ezi-serious ezifana noSandton la kwakuhlala khona isizwe esithile sabantu abamnyama, abayasusa nje manje abangekho la eMzansi. Abelungu bafika bakha khona ngoba badiscover umnotho. Uma befika abelungu befuna indawo yakini, yazi benze njani? Banihlupha, bafike bahlohla omakhelwane ukuthi banihluphe, bafike yabo nje bavusa izitha eziningi, bafuna nisuke endaweni nihambe. Mase nisukile bayithenge leyo ndawo, bayithathe bayithumbe leyo ndawo, benze into yabo bafuna ukuyenza ngoba niyabhayiza.
Thank you very much. Tshela shit uma nizwa subscribe lapha.